Nami sengithanda ukudideka ngibe ngenkosana kodwa isikhathi esiningi vele ngicathi mangezokunaba kakhulu. Facebook wonke umuntu unerust uzalo umgqumeni. Wonke umuntu ozombona Facebook unerust nje uzothi uzalo umgqumeni. Nomngane uzombona nje unerust umuntu uzalo umgqumeni noma wakuba umgqumeni. Kodwa nje mina ngibazi ngazi aba-9. Abona. Wonke umuntu ku-Facebook unerust uzalo. Izinyane ngimbona lo sisa cha ngesingami mina noma phela ngizothuka manje ngiyaconfirm ukuthi akeni wakithi kodwa nje 100% ngisho ukuthi akeni wakithi akeni sidala wageze ekhaya akaze futhi akaze fonele umuntu wasekhaya ngambona sevela ku Facebook sethunga namqhumeni seposta ku Facebook secula efike secula angicabangi ukuthi umuntu umefuna ihlobo sakhe phela akekho ngazi kuba umgqumeni uthi kuphi akekho futhi ngabaza abantu aba close to umgqumeni so wena akwazi ukuthi ngathi ufika usungumculi usuzala umgqumeni usuposta ku Facebook akwazi bathola abantu bakini usuyacula bakhona baba omncane bakho baba labo nje emnyama bamqhumeni badumile ngaye ekube batshena nampo ulusanda bayaziyo noma ufika phela ngithi nomzala ngithi makumakho usashona bakhona bakini lethu abakini phela bezosho ukuthi hayi nangu kanje wena uzofika uramba wedwa akho antu yakho khosisi wakho uwe nje kuphela uzazi wena ukuthi uzalo bani umlando usuzwa ngawe akho umuntu uqhamba eceleni ukuthi nansi ingane kamqhumeni kunje uwe nje kuphela nje hawu inkosi malanga ebhomu le inkosi malanga ngani ebhomu no sisi wakho loyo hayi ngoba ngibhalile usisi bami ngiyabazi wenzekile ulungiswa wakhona bawu3 kuphela abazalo baba hayi the rest the 6 le amadoda le ayena motabheka wayitholile lembizi ayitholile awuyifisi nani hayi ngisayifuna nami ngoba umuntu osebhizi nawo umsebenzi qala ukuvela kule minyaka edlula nje ngihamba nolusana la eThekwini so ipressure ibankulu because wonke umuntu okubonayo ufuna ukubona ezumfana kamqhumeni futhi ufuna ukubona ugqoke ngalendlela ukuthi uyiselebe bese khohle ukuthi uzalo umqhumeni akufanga ngisho isihlanu leso so kumele uhlezi uzama kumele uyizamele wena ukuze ube nento esina something noma zanyela abazali ngoba mina ngathi mhlawumbe ngaze ngithole ngisho 10 rand for ukuthi ngizalo umqhumeni yonke into engisuke nginayo nje nezimpahla engigqokile ngisuke ngizamele mina ngamandla ami so ngisho ukuthi lapho umuntu uma ngibona mhlawumbe ngihlangana naye engalindeli ukuthi uzobona umuntu osonke kakhulu because umfana kamqhumeni noma ozobe segqoko ukhathi kunjani abhid so ngithola nje ngigqokile aphaca amabhalti jika kuze ngibathenge ngo10 rand la eJP ephakeni akukho nje ukuthile ngami ngoba basifakela bona ipressure ngoba kwesikhathi ke ukuthi uthola nithi niyazama ukucula kuthiwa yekani umcula ulonifu nithi naye ukucula ansanaka lo mculo uzokuthiwa banahlo lo mculo kuthiwa nanga umfana kabani ngibize igama kuthiwa nanga umfana kabani uyaphumelela uyaqashwa ukupone zakho nanhleli ndibela amantombazane nabo uthi usuphumela kwento yohleli ekhaya uzokuthiwa wena usumqhubu ekhaya ulibo lo mqombothi manje hayi sithatha noma ngisho ukuthi lona ke lofana ngqo lofana noma lona kodwa hayi uzoza ukuthi na inkosi kaMaskandi nanga umuntu obiziwe kulento uzoza ukuthi hayi kwasuba yibhova le noma phela ngilifana amazi abantu akazifani ngqo kodwa uzoza ukuthi hayi oyebhova ke la umbuzo sithatha izale inkosi kaMaskandi manje isifikile abadede impela esikhundleni sayo ama feature khona oba ngafika nami ngeke ngiwadalwa manje kodwa azoba khona ngamdalelwa nje ilosisi wakhe ukuthi uyibhovakazi uzobe khona.